Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli likaLukas isahluko sokuqala ivesi lamashumi amathathu nesishiyagalolunye kuze kube amashumi amahlanu nesithupha. Kulezo insuku uMaria wavuka masinyane wakhawuleza waya kwelentaba emzini kaZakhariya wangenisa eyokhuluma noElizabeth. Mhlambe inkonzo emfisa uqala kuyona nemfisa ukuyibheka uMaria esukuma egijimela ukubalekela entabeni. uMaria uma ezobalekela entabeni ngiyacabanga ukuba uvela endaweni ephansi, uvela endaweni efihlekile, uvela endaweni esebumnyameni, ebesefuna ukuqombola intaba azahambe ayongena emzini kaZakhariya. Ebese ngibuza imibuzo embalwa. Owokuqala uthi aze agijime intaba engaka akekhoni eduze abengabalekela kuyena. Aze agijime intaba engaka yini lena engaka emxoshayo nemshisayo. Aze abalekele agijime intaba engaka yini lena emdonsayo emsondezela ukuba angenise emzini kaElizabeth noZakhariya. Uma siqala kahle le ndaba, uLukas uyasixoxela ukuthi uMaria uthe ekhuleka kwafika ingozi kuyena yathi ewena ofumene umusa, uNkulunkulu unecebo, uNkulunkulu uneplani ngempilo yakho. Wena uzokhulelwa maqedane uzale ingane eyakusindisa abantu bonke. Ebesethi uMaria kuyokwenzeka kanjani yonke lento exoxayo uma uthi uJosefa angeke abe ubaba walengane? Uma uJosefa ezoba umbheki nomhlengi walomntwana, understand ukuthi lento okhuluma ngayo izolunga kanjani empilweni yethu njengabantu. Kunezinto esingayiqondi ukuba zizokwenzeka kanjani. Ngiyazi ukuthi ngifuna ukuba ngcono, ngiyazi ukuthi ngifuna impilo yami iguquke, ngiyazi ukuthi angisafuni ukuhlala lana, ngiyazi ukuthi angisafuni ukuphila le mpilo, ngiyazi ukuthi ngikhala ubusuku nemini, ngiyazi ukuthi angifunwa, ngiyazi ukuthi ngiyazondwa, kodwa ngazi ngizophuma kanjani. Angazi ukuthi uNkulunkulu ungihleleleni, angazi ukuthi uNkulunkulu uzomisa kanjani, ensongidumuze ebumnyameni, ensongihleli enhlungwini, kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi how do I come out of this alive? Khona omunye umuntu oxakwaza inkinga azahluleke nanokuphuma embhedeni. Khona omunye umuntu oxakwaza inkinga azasabe nokuphendula ucingo. Khona omunye umuntu oxakwaza inkinga azavalela amakhethini asaba ukuba kanye nabantu. Khona omunye umuntu oxakwaza inkinga azaqhelelane nomndeni.
because akakwazi ukuhlala nabo, akazi ukuthi yini ezomsiza. Ithi kodwa inlozi imixoxo le ndaba kuMaria, ithi khululeka ngoba umoya kaNkulunkulu uyawuhlala phezu kwakho. Khona le nto evukayo kumina ithandwa zami ukuthi inkinga iba khona, kodwa umoya kaJehova ufika nesombululo, athophala kahle, athi ungajabuli ngami sitha sami ngoba ngiwile, athi ungajabuli ngami sitha sami ngoba ngisebumnyameni, athi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakuba ngokukhanya kwami. Kunezinye izinto esingayiqondi ngamehlo enyama. Khona ezinye izinto esithi masihlala phansi sihlanganisa amasenta walingani, masihlala phansi siqhathanisa, angiyiboni lento yenzeka. Athophala kahle, okungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Khona le nkonzo uNkulunkulu ayibekayo enhlizweni yami, kuzokwenzeka kanjani? Athi ohlakaniphileyo, athi umuntu uyaceba, athi umuntu uyafisa, athi umuntu uyalangazelela, kodwa ekugcineni uNkulunkulu uyadala. Bathi abahlakaniphile uNkulunkulu ungumavula kuvaliwe emzini yamanye amadoda. Bathi abahlakaniphile uNkulunkulu uyangena la sekuvalwe khona. Bathi abahlakaniphile uNkulunkulu uyakwazi ukuqala isentence elisha sebefaka ungqi. Wenze njani uMaria nenkonzo yokuqala yenza yekuthintayo? Uthobhala kahle uLukas oqwebileyo uthi uMaria wasukuma wakhawuleza wathi akwazi ukuhlala ngihlalela isimo esinje. Inkonzo ethi uma ngiqhubeka ngihlala phansi amakhizane ney'ntuthane zizozenzela, kodwa uma ngisukuma ebese ngiqhushuluza ebese ngiyaxosha, hlenze kube khona okuqhathakayo. Baningi abantu empilweni abekade balaliswa bephila. Yabona sathi sikhula thina sibancane saxoxela ukuthi ayikho into ebalulekile njengokuthi ibhekela kwakho lihlale lihlanzekile. Ayikho futhi into ebalulekile njengokuthi uma ungumnumzane akuba wena ovuka kuqala ushanele ibhekela kwakho. Ukubobuka lezi inhlanga ey'khama ngesandla uzibone ekuseni ivuka izona ey'shanela kuqala. Uma igceke lakho hlezi liklini, uma kuwena owaziyo ukuthi igceke lakho lihlanjululwa kanjani, noma sewubona into ongayazi uzothi uvuke ekuseni uyibone kuqala abantwana bengakayiboni. Thando zami, anqeni umuntu, isidalwe siwumuntu asinqeni ukuthi singene kwakho sifike nenguzunga nje yetshe engaka siyibeke eduze kwesango lakho, ebese sithi mase siyisebenzile ukuthi zonke izinto zaba yicindezeleke. Kodwa mahlezi lihlambulukile igceke lakho, mahlezi liklini, uzoyibona ukuthi leyabhokoda ibekwanga yimina, leyabhokoda kufunakale ngabihlala la. Khona inkonzo yokuvuka, khona inkonzo yokuphaphama. Ingakho amakhehla amadala asendulo, hayi lento esiyenziwa abantu athi umuntu uyaphalaza, aphalazele ebathroom yakhe. Amakhehla amadala asendulo ayathi mayizophalaza ayiphumela ngaphandle kwegceke, ayibuke eMpumalanga, aphalazele phansi, khona makuphakama ilanga liyohlaba la iphalaze khona, maqedana umuthi usebenze. Inkonzo yokuvuka ekuseni.
Abanye bethu babulawa amaphupho, bacindezelwa izinto, baphupha belele nezilwane, vele sekusile ngabe kade uvukile ulaleleni. And so you analyze ukuthi lamaphupho amabi njalo enzeka ngalesi sikhathi, lamaphupho amabi njalo afika sekusa ebese yabuza ophethe umsebenzi athi awuvuki ngani koze kufike izilwane neziseliwe zoselelwa kuwena. Kodwa kunombuzo ohleli kumina, uhleli uhlaleleni? Mulele ulaleleni. Khona le nkonzo ayenzayo uMaria, wavuka ekuseni wana wabona uMagdalena, mavuka ekuseni ayalibeni ayobheka uJesu, makethani wafika inkonzo seyishintshile. Bangaka abalele izinto zabo intshontshwa ngapha nangapha, bangaka abalele kufika izinto ezobagunda sekusekuseni, athi okhuluma kahle, athi ukuba ulibalanga uthoko ngoba uselwanga, ukuba uselwanga ngoba ugundwanga, ukuba ugundwanga ngoba intshotshwanga into zakho. Yamthusa uMaria. Khona inkonzo eyenziwa yilo mfana abambiza ngoBartimaeus ngelinye ilanga. UTimaeus ememezile athi uJesu mlitheni, athi mletheni kumina. Uthi obhala kahle encwadini kaMarkus chapter 10, athi uBartimaeus wakhumula ingubo ayikade eyibhathile waseyilahla phansi, ukube beyohlala ehlangeni ubeyawukhahlela lokhu obekumcindezele, ebese ngasha eyothi Nkosi sengikhona. Khona abanye abantu noma kuthiwa ufuna ukubasiza, umngenise endlini ageze aphumele ngaphandle agqoke ingubo zakhe inukayo, then you don't understand ugezile kodwa usanuka konakelephi. uMaria unika inkonzo of a new start, a new beginning, uqale kabusha, awenze izinto differently. Hlezi ngithi ntando zami, if you do the same thing every time and again and expect different results, uyaganga. Awukwazi ukwenza into efanayo njalo and expect ama results ahluke. If you want ama results ashintshe, then the input must be different. That will determine the output yakho. Awukwazi ukuhlezi ukhala ngento yodwa iminyaka ngeminyaka and yet awushintshe lutho empilweni yakho. Khona inkonzo yesibili ayenza uMaria, bese phaphamile sefukile, esebususile elolulwebo elisebashweni, waseyagijima wayakwela intaba, wasathatha isinqumo wathi akusahlali nalabantu. Thandwa zami, sometimes abantu esihlala nabo determine the kind of life we live. One of the worst things eyenziwe emalokishini ukuthi imizi yethu yonke iyafana. Umlungu akakaze amthanda umuntu omnyama. Umlungu uthembe yakha indlu yomuntu omnyama. Even nohulumeni wamanje mesakhela ama-RDP houses, usakhela u-1 room, wasakhela u-2 room, because it determines umuntu omnyama ukuthi wena kuyohlala wena nendoda yakho bese kuhlala iy'ngane. Hence sithemba sikhule emakhaya emalokishini, abanye bethu bakhule bengayazi into ethi bedroom yami, because every day masekuzolalwa besihlala e-dining room. Kaze ngibone ingane yomlungu mina ihlala ku-2 room. Ama-RDP houses abasinikeze wona, we are not free. They still perpetuate ukuthi umuntu omnyama, you are nothing, you will never rise above this. Hence we emalokishini akudala yonke imizi yefana, mekakothi uyahluka leyana sizothakathaka sisodwa, ngoba waye ufuna ukuhluka nathi. Kwesinye isikhathi ukuze ukwazi ukuphila bebelushiye lokho okwaziyo. Abanye bethu we struggle ukushiya abangani bethu because we still sincengele inkonzo yokuthi angifuni ukuba ngekho. One of these most powerful things in le nto abayidubula ngayi-rocket, you know, if iphuma iyaphuma, but along the way
it has to let go of something ukuze ikwazi ukuhamba ngespeed exceptionally well. If ingakwazi ukuhlukanisa nalento ispeed sakhona sikwazi eventually izowa. Abanye abantu kumele sibaqhathulule. You know, sometimes abanye kumele sibaqhathulile akusibo abangaphandle esihlala nabendlini. Abanye kumele sibaqhathulile akusibo abakude abala iphone yami from time to time uzomsendela imessage, from time to time uzothi angenza ukuthi. And so you soon realize ukuthi Maria ushiya kujwayele. Babathi abahlakaniphile kunathi bathi inkosi awuyilungiseleli endaweni yayo bezophatha. But inkosi mawukuthi kufanele iphathe le ndawo kufanele nimthathe niyomfihla kwenye indawo afundiswe abantu abacabanga differently kuyena enze izinto emaqeleni khona ezothi mase uyakwazi ukwenza umsebenzi. Yazi khona umbuzo kumele siyibuze wona, sewubile nabo labantu ababangani bakho, what has changed? Every now and again ngiya-entertain abangani bami, siyaphuza kuba mnandi, siyagroova, siya kuma-holidays. What has changed? Ubokuthatha unyaka owodwa decide ukuthi I just want to be friends free and see the progress empilweni yakho. Khona into yesithatha yenzayo uMaria athi mengene emzini kaElizabeth, uElizabeth uthi kwenzeke kanjani ukuba unina womsindisa hambele ngakumina. Now ngibuka uMaria indlela achuza ngayo abantu. uMaria umuntu othatha ihlazo lakhe waliguqula walenza isibusiso. Akuve kubuhlungu kuba kwi-relationship nomuntu othi you owe me. Akuve kubuhlungu kuba ku-relationship nomuntu othi ungakhohlwa wafundiswa yimina. Akuve kubuhlungu kuba ku-relationship nomuntu othi mangasana uphume ushiye into zami. Because that means yohlizwe isigcina sakhe. No, ngadijeki uma ngikhuluma nge-relationship, ngikhuluma nange-relationship between umzali nengane. uMaria decides ukuthi umuntu okufanele angisize, umuntu ozomayisenzisile angambelesela ukuthi ula ukhona ngenxa yami. Maybe bekufanele ungangisizi uma ngelinye ilanga uyongibeka ijoka lokuthi ngibe isidila sakho for the rest of my life.